Ake sibongise kakhulu uDr Khangelani Mhlongo Injomane, uDSD, uDubula Sodubulana. Bekunomkhankaso asenesikhathi eside awuphusha, sekuphele inyanga ephusha ingoma yakhe ko Facebook, update abantu efisa le ngoma ukuba ishaye imiliyoni. Nangampela-ke le ngoma isikwenzile lokho, isishayela imiliyoni. Ingoma le eyaphuma kwi-album ethi Nabangani, featureisha uSne Ntuli. Le ngoma ikhipha nge-27 March 2024. Le ngoma ibisanda kuhlanganisa-ke nayo imiliyoni ku-Spotify. Kuyajabulisa-ke ukubona izinto ezinjengalezi, especially kumuntu ofana no-DSD, umuntu osedlala indima ende nomlando omude kuMaskandi. Omunye abantu abawusebenzela uMaskandi kusuka kudala besasebenza noMgqumeni ngalezi ikhathi zo-2001 kuza ngapha until 2009. Enye insizwa ke yaba nama-challenges elifini after sekudlula uMgqumeni, ngesimo somsebenzi-ke okusebenza ngento eyithinta uMgqumeni, waze wavula iqembu osaziwayo lapho asebenza khona kakhulu, adla khona ney'ndondo, wa-achieve izinto ey'ningi uDSD. Ukuwubamba uMaskandi, wawulawula, wawukhontrola, kwabona ngathi uDSD ikhona into eyenzayo. So uma sibona izinto ezinjengalezi thina njengabalandeli esibukayo nje emaceleni, kuyasijabulisa kakhulu. Kuyakhombisa ukuthi akuphelile ngoDSD, iseyinde indima asazoyidlala, and nabafana beza ngemuva kuningi asebengakufunda kuyo Injomane, ukuthi umculo uhamba kanjani, ungalindela ini, kanye nale ngane acula nayo le ntokazi uSne. Isicule nabantu abaningi kakhulu, ifeature-isheka kahle impela. Iy'ngoma ey'ningi ezinalo sisi lo ziba mnandi kakhulu. So udlale enkulu indima uSne Umphemba Bhele, siba kakhulu indlela kaSompisi. Abantu-ke beqhubeka-ke bewubheka umsebenzi ka-DSD online, usesekhona, akuphelile ngoba sekufike kwimiliyoni. Akusho ukuthi-ke sekuphelile-ke, kusho ukuthi ingoma isifikile, final isifikile kwimiliyoni. Imiliyoni akuyona-ke i-benchmark, kusho ukuthi nje i-milestone yokuthi ingoma ifike lapho. Isaqhubeka, abantu beqhubeka beyidlale, ne-album nje abantu beyiphushe, because phela ziningi ezinye iy'ngoma ey'laphana ezimnandi kakhulu futhi. uDSD iqhaza lakhe, isipiliyoni sakhe anaso kuMaskandi siyababazeka. Iy'ndondo-ke ziningi kakhulu, umlando wakhe nje mude, abalandeli abatholile kuMaskandi, iy'nyoni ey'maqola. So uDSD angeke uze umwrite off uthi kuphelile ngaye, uyaba nenkinga aphinde avuke, azibonakalise ukuthi cha, uMaskandi into ayiphiwe, into ayezelwe yona. So abantu beqhubeka bedlala umusic wakhe online, bebhekene nabanye abaculi. Sithembe ukuthi uDSD kukhona akazokukhipha kulo nyaka, adedele umusic noma nje ngaba i-EP, asibonise ukuthi yini ayiphethe, isiqe sakhe sihamba kanjani. Sisathanda ukuzwa ukuthi uDSD uphetheni. Abantu beqhubeka bewulalela umusic wakhe, sibonge nengoma yakhe ifike kwi-1 million. Salahle.